Lapha iDr Pixley kaSeme Memorial Hospital lapha kwaMashu umphakathi wakaMashu udine uganunu wabo uvale amasango esibhedlela ngoba ukhala kakhulukazi ngokuthi bashwe ngaphandle ngesikhathi kuvulwa amathuba yomsebenzi lesibhedlela kanti eduzane kwami khona lapho uSisinthabiseni osichazela nje kafushane ukuthi kwenzakalani lapho. Sisinthabiseni siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Uma usichazela nje kafushane ukuthi yini yenza umphakathi uthathe isinqumo sokuzovala amasango. Sabona bhuti, umphakathi wakwaMashu ubunezikhalazo, ubunama engagements going la ngaphakathi ukuthi abantu baqasheke kanjani. Kunezikhalazo zokuthi abantu abangala abekho la eInka kusibona abase Inki. Kwabe sakuba nezithembiso ezenziwa umphathi wesibhedlela ukuthi uzobhekelela umphakathi mase yabasiza bathole imisebenzi kodwa lokho akaze kwenzeke. So usukile namhlanje mawufika umphakathi ingoba udiniwe uganunako walethwa ama CV la kodwa abantu abaphendulwa umuntu. So bebecela ukuthi ke kuthathwe lezo ikhalazo zabo zenziwe ukuthi zibuyele kwaze ukuthi abantu kwenzakalani ngalesibhedlela ngoba phela masihlala eInki isibhedlela esethu and nathi njengomphakathi and abantu abasebusinessini siyafuna futhi ukuthi sihlomule njengomphakathi waseInki. Lobe kunithabiseng mazibuko ongomunye wamalungu omphakathi wakaMashu okhala kakhulu ngenkinga ebhekene nabantu bakwaMashu.